uSisi Ntombela uthi ukungaqashwa kwabantu besifundazwe kuzogcina sekuyinto engumlando. We are serious about ending unemployment, poverty and inequality. Our priority is the masses of our young people. Bacha barona. Kuzoba ngokuqala nqa ukuthi intsha kulesi sifundazwe ihlomulwe ngendathane yamathuba emisebenzi. First time ever young people in Ubethula have a space to learn how to code, develop games and program robotics. Undunakulu uthi kunenqwaba yemigwaqo ezobisicwele itiyela maduze nje. 12 township roads in Ubethula, Zalstron, Oppermansronde, Belfontein, Friede, Allenreach, Frankfurt, Kopis, Clarence, Olru and Memel will be completed and launched by the end of this financial year. Izokwenyuka nemali ekhokhela ezinye izisebenzi eziqashwe ngumbuso. Payment of stipends of 222 caregivers will be increased from 1,950 rand to 2,000 rand per month in 47-day care centers. Undunankulu wesifundazwe uthi kuyinto ethokozisayo ukwehla kwezinga lalawo macala athathwa njengabucayi. Declining rates of contact crimes and sexual offences in the third quarter of 2021-2022 financial year are encouraging. However, a lot more still needs to be done. uSisi Ntombela owancome kakhulu amaphoyisa ngokwenza umsebenzi omuhle elwa nobugebengu. Wakhala kakhulu ke kodwa ngokucekelwa phansi kwenqala sizinda ethi lokhu kubuyisela uhulumeni wesifundazwe kanye nabantu bakhona emuva.